South Africa sanibingelela kuphi nakuphi la nikhona ngey'ndawo nibingelela uMduduzi Ngwamkhwanazi ngaphansi kwengosi esihloko esithi abantu bayagula. Namhlanje-ke sivakashele umama ngane yakwethu ohamba nomntwana wakhe ngesifo noma ngizothi isimo ababhekene naso sokugula komntwana but ukugula okungajwayelekile okungaqondakali ngoba nodokotela ngathi lokho kugula okumphethe umntwana abakuqondi kuyabehlula ngoba sekwaphoqa ukuthi umntwana agcine eyeke isikole angayi esikoleni. Kodwa uma umbona umntwana nje physically uyaphila yonke into nje umbona ukuthi ihamba kahle kanti-ke kukhona ukugula okukhona lokhu esho ukuthi akujwayelekile okumphethe. Kodwa-ke ukhona umama womntwana ngapha kuyena kuzosilandisa ukuthi-ke inkinga ikephi. Sinaye umntwana sizoba naye uma sesiqeda ukukhuluma nomama kodwa sizomfihla umntwana ubuso ngoba usa-under age. Sawubona ma. Yebo sawubona. Siyaphila njani? Siyaphila. Ngiyaphila ngumduduzi Ngwamkhwanazi mina umama bani? Uthiwa wamnyando. Yebo. Kephi eMlazi? Yebo eMlazi. Okay ma, sekuze kwafika namhlanje ukuthi-ke sibe nenhlanhla ukuthi size sidibane kade wacela usizo ukuthini. Kwenzakalani ma, ngikhala ngani? Oh nginenkinga yomntwana. Shuthi ngo-2023, qala ngo-2023. Mabe egqoke i-uniform ephuma esikoleni uvele ahanjiswe yisisu. Alokho e-toilet afika ahlala isikhathi eside asephuma beyaphindele khona. Kuze kuhambe isikhathi nje impela. Make ngathi akahlale esafaka i-uniform siqhubeke. Kodwa mewakhipha i-uniform, wakhumula i-uniform bese siyathula. Engangokuthi waze wahlala wangaya esikoleni, waya sekuzobhala kubhalela ukuvala kwezikole ngo-2023 esafunda ugrade 7. Ngabe ukuze aye esikoleni ngamahambisa komunye umama, lo mama lo wathi akaye kubo ayokwenzela ilento isiko la kubo. Wahamba yakubo febe bamenzela-ke wathi mebuya kubo wakwazi ukuthi abhaleke kuze kuphela unyaka waphasa futhi. Last time esehamba eseyoqala e-high school waya 2 days yaqala phansi futhi lento yokhanjiswa yisisu. Noma bekuthiwa ngiyaphuma la ngiyofuna usizo. Manje nje kwezwakala ukuthi khona la ngiyakhona uyofuna usizo vele iqale futhi lento. Make ngathi hayi asahambi-ke wahlala nje iyathula. Oh. Imqale nini lento? Ngo-2023. Esevele sekhulile. Yebo besekhulile befunda ugrade 7. Ebuncaneni bakhe ebengamphazamisa inhlobo lento. Esamncane ayikho into ayimphatha. Iqale nje 2023. Lesi sisu simkhipha one way noma mhlambe lokho ukuthi-ke senze ukuthi kufuneka ngathi ungahlala endlini encane lokuthi mhlambe ngiyabambeka ngiyaphisa noma siphuma nje one way. Hayi sibuye simanje ufika ngene etoilet abuya aphume kusho ukuthi isuke samile lapho. Meka nje wathi uyaphuma nje ngomnyango noma kokunye ngithi ngimnezi imali ukuthi agibela esikoleni. Miyahlala esandleni nje besiqale sidume eqala. Emva kwaloko uhamba etoilet. Ngokodokotela laba besilungu bathini? Ababoni lutho. Abesintu bona Bathi unabantu abadala ngoba aphuphe ikhehla limjikijela ngesikhwama kuphume imithi esikhwameni bese liyamkhombisa ukuthi lo one nalo one limtshena nokuthi bazophila abantu lana. Ngalamathambo imithi nimphosela yona. Manje yena lithi uzophila kanjani kulento emphethe yesisu? Alikaze lisho. Kodwa mabe ngihamba ngiya kulabo ababonayo bathi ufuneka athwase. Engakuthi sengimenzela igobongo. Ubephothula nje ngoJanuary. NgoFebruary 2 wayephothula ngigobongo. After sephothulile lo gobongo ayelenza umehluko ube khona. Kwaba khona 2 days ngoba wakwazi ukuya esikoleni emva kwaloko kwathuleka. Futhi alisebenzanga ngegobongo. Yebo. Manje bathi kufuneka ayothwasa. Uma ukuthi akayi kothwasa bazomthatha bayithwasisele bona. Ngoba vele bafuna ukuthi basheshe basebenze bona. Njengoba senzela amagobongo la ngasebenza igobongo. Lona othi akayothwasa izokholakala kanjani ukuthi into yakhe la ishoyo izosebenza not ukuthi siyadoubt ngoba nalo wegobongo angithi wayeshe nayo kenza igobongo uzoba right umntwana. Yebo. Lenziwe igobongo
aqhubeke isisu. Kulo othiwa akayothwasa kuyena yini engaba convincing ukuthi ngempela sibone ukuthi hayi-ke umntwana simhambisa ayothwasa ngoba phela ingane le. Angisazi mina. Ngoba ngiyabona nje ngoba phela walenza igobongo. Wafuna phela menza igobongo mase kuyehla. Kodwa manje mase zodle izinkamba ezinkulu kube kulokhuzile kulesi. Angiboni. Abantu abangaka bathi akayothwasa Mhlambe sengihamba abantu abawu5 or 6. bathi akayothwasa. Yebo. Bathi akathwasa sobani. Abasho ukuthi abathwasisa uba. Ngokusho kwabo bona engathi nginganikeza bona bamenzele ngendlela abasho ngayo. Kwakhona omunye umama engangiye kuyena wamenzela ilento. Bamenzele izinkamba lezi zokuncenga. Zoncenga abantu abadala ukuthi bamnike afunde. Hayi ngamenza lezo izinkamba azangazayi nakanye esikoleni lapho. Kwanhla ngayimuka nomoya. Yebo. Sathi sisungila. Yebo. Manje ke phela ileyo nto phela inkinga ngoba phela nakho ukuthwasa lokho kwabantu sokwaba ibhizinisi. Yebo kunjalo. Yabo sokwaba ibhizinisi yabo. Yebo. Ngoba angazi yabo kunomngane wami mina yabo uthi nje phela into ihlekise yabo uma ixoxa kodwa ke uyayenza yabo. Wathi mayehamba labantu abamanga laba mayefike beka imali nje kuthiwa kubeka imali phansi. Uma ka washinta angayazi yabo. Uvela uthi kanti uyangibhedela thatha imali abathi samakhandla sengiyakuphi usiyokhanyisa ngawo ngithi wathatha imali yakhe aphuma hamba yabo. So manje ngiyakulento njengaleyo ukuthi nabo nje babethi akathwasa. Basuka sebetshelwe yini yena ukuthi umntwana unenkinga. Ngoba nizokubona. Hayi ngivele ngifike mina ngifike ngisho ukuthi hayi besizobheka ngomntwana. Okay. Bese beyasho ke. Bathi sidalwa yini imbangela yesisu accept ukuthi umntwana akathwasi yini le mkhiphisa ngesisu esingavimba umntwana ukuthi angayi esikoleni. Bathi idlozi alifuna ukuthi aye esikoleni futhi efunda wangenwa yikhehla elaliyiqaba lingafundi. Oh. Lingafundile lihlala emahlathini uma ukuthi lihlalile endlini ngaleso sikhathi lelo khehla lelo uzofica kongangeneke endlini fice kunentuthu libhema insangu libhema ini ngingathukuma ngabe ingane isiyenza zonke lezo zinto lezo. Hey shuthi badebisa ingane insangu manje uyeke ibhema insangu. Shuthi phela mayibhema ngingathuki ngiyeke kanjalo. Mana ngoba bayalibona leli khehla bona. Yini bengikwazi ukukhuluma naleli khehla bona balincenge balicacisa ingane phela isencane le. Isikhathi wawuphila kusona khehla ndini ngalezo zikhathi asafani namanje. Angeke ingane njengoba ingaka izolengana nempaphe zezinkukhu ekhanda nenyongo yenkwali msuku inyongo enkulu masuku inyongo yani ihamba igcoba ibomvu ihanjiswe ngenyawo ingane isafunda isikole. Safunda. Yabo. Ikhehla lila aliqhubeke libhema insangu lapha ehlathini lona. Lilinde ingane phela ingane ibiqede isikole ngithi yabo. Yebo. Nothi ukuthi kuyaphikiswana nokuthi ingane makuthi ufuna kwenza ukuthi izokwenza ukuthi ekuthiwa ikwenza kodwa nodlo ukuthi kuthiwa ingane ihambe liyokhulta wensangu. Shuthi lemlala lapha izoba angazi sibhawubhawu uzobhema isibhawubhawu. Angazi. Ngoba omunye umama engaya kuyena ngikuphi ngadlanga koClermont. Lo mama lo wathi mina ngisazi wathi ufuna ngikhiphe manje 900 noma malini ukuze ahambe ayomlukhuza ayolilahla leli khehla. Ngambuza ukuthi mina njengoba uthi ingane kufuneke kuyolahlwa leli khehla elikuyona ngoba phela abantu laba abadala ibona abasigadini njengoba uthi ikhehla leyolahlwa lengane izophila yini ngoba phela ngomthetho ufuna abe wena uyaligeza leli khehla lifike li right enganeni ukuze ingane ikhululeke ikwazi nokuya esikoleni. Wathi nayi ifuneke lilahle ngavele ngathi hayi ke mama ke usuyosala kahle kwangiyabona ukuthi uzombulalela ingane noma umusa kulahlwa ikhehla leli kuyilona eligadile. Lapha abathandaza kakhulu abaphatha incwadi yomlomo obomvu amakholo anikaze nozama athini wona. Uyangazi ngaze ngizame Phela bakhona nabo abanamandla abathandazayo. Ngaze ngizame Singagcini sima ngapha kulama section awu2 awudokotela besingisi nalabo besintu nabathandazi bakhona. Izeke noma sazi phela nakubona sokuba bakhona nezifo abashayela imali kodwa ke bakhona abathandazayo.
yabo. Yeah. Bakhona futhi abathandaza ngokwesintu nabo, yabo. Ngoba phela uma ukuthi ikhehla likhona, lihlelike lapha ehlathini elikhona lapha lihleli khona libhema insango yalo. Alingabuyi phela kabi ekhaya ngase kuxatshwe namanje, yabo. Yebo njalo. Bathi unohlobene kanjani nalikhehla wena? Kuthiwa elasekhaya abanye babe bathi la kubo. Oh. Angiqondi. Wena kwabadala bakini ngokuhlehla komlando mabexoxa liyavela likhehla. Ukuthi ngihlala nobaba, ubaba akaze ayixoxe ubaba, akakhuluma isikhathi esiningi. Awukaze futhi uze ngayikhehla lake lenjengalelo. Angaze ngizwe. Ngalo kubo kababa wakhe, babakhuthini. Kubo kababa wakhe ngamtshela, wangitshela ukuthi uba omncane wakhe noma omdala wakhe wayekade eyisangoma. Kodwa la ngichaze into eziningi. Kwangathi mangimtshela ukuthi kuthiwa ungene umuntu wakini. Hayi. Ova nje na uba omncane umuntu okade lapha lana. So washona wayena. Okay, yena umntwana uthini? Khona izinto ayibonayo. Ukathi ukabona ikhehla leni. Sorry. Ukabona ikhehla leli limnikeza imithi belibuye nje futhi lizohlala limbukelele. Limbukelele. Ngoba angithi ke sithi babe sibuka iTV asale yena ayihlale lapha kusofa abuka iTV. Meke wazumeka nje uzozwa ngaye egijima ezekamereni. Mumbuza ukuthi yini? Athi nangi lo mkhulu ongijikijela imithi uhleli lo sofa ongapheshe uyangibuka ubambele ehlathini. Uyangibuka nje wangilele. Athamba umbheke uzombona phakathi sofa ukuthi ngiyafika kho umuntu. Ngithi nokuphi? Asikade ehleli la ebambele ehlathini engibuka. Phela izwe selaba libi. Khona nabantu beyigubhu manje nothi olosha nemikhovu ngokwehlukana kwayo. Manje sokwazi ngani ukuthi ingane ngempela leli khehla livelayo? Mina ngiboni kahle mina ukuthi kusawu lento indaba yabantu abadala. Ngendlela okwenzeka ngayo khona nento nje yenziwe. Ikuphi okunye khona okunye okwenzakalayo mhlambe? Ngoba kukhona isikhathi ngo-2023 uzaqalwa ilento waqala ngangingekho mina ngisezweni bomvu esele ekhaya ngafonela umfowabo wathi hayibo ekseni wathi hayibo nangu uboy ule lapha phansi ukhihliza amagwebu efaka uniform njalo esikoleni nangu uboy lele phansi ukhihliza amagwebu ngimbuza uthi indaba kukhona bani lapho athi ufike kuvaliwe eminyango kodwa kungakhiyiwe wanokho angaphendula umuntu wangena mayefika ufika khona uboy ulele epassage kumele epassage ukhihliza amagwebu khona nomuthi wamagundane eduze kwakhe. Hawu. Usambuza ukuthi yini kwenze njani akusakhulumeki yena ukhihliza amagwebu nje wamthatha umsa esibhedlela. Esibhedlela bafike bamkhipha ke lonto leyo. Base ngimbuza mina boy indaba kwenze njani? Asinamangazi. Kufike izwi nje ekade lingitshela ukuthi angithathe ilento umuthi wamagundane. Ngithi nokhonye soba asena lingitshela ukuthi umuthi wamagundane ukuphi nendawo angithathe wona ngudle. Udle omngaka uthi angazi ngoba ade ngilalele lento ade ngitshela ngidla. Manje yabona ke manje yinjani idlozi elingadlisa ingane ushefu? Ingakho ngithi mina kukhona into eyenziwe. Ngiyacanga ukuthi ile moya le mangicabanga noma yini angazi. Ikhona nje athi ngathola abantu abathandazayo yabo. Nabo ke kuzwakala baningi abantu abathandazayo la ngaphandle, yabo. Yabo ngoba nizogcina kwenziswa izingane izinto ezirong. Ingane encane nje manje isikwazi ukudla igwebu legobonga silidlela ngithi. Yebo ulidlile ngesikhathi elidla ke wathi lo owayemdlisa igobongo wathi yena ave ibhodla nayo ingane. Phela shuthi ubhodla phela kukhomba ukuthi into wasifuna kufanele ilandela ngithi. Wathi ave ibhodla kwathi nangesikhathi esemphothula wayebhodla. Wamuzwa nawe ibhodla umbona? Yebo ngamuzwa. Wena ke ngokwakho njengamanje kulokukhuluma sekukhulunyiwe lokho ukuthi ingane yabona impawu usuyibonile nesizekela ngaphambili. Isiphi isinqumo ucanga ukusithatha wena? Mina nje la kusizakala khona ingane yami liphindele esikoleni isikhathi siyahamba iminyaka iyahamba kuyona.
ikona nje engifunayo. Ngifuna nje umuntu ozongisiza, ozongisizela yona ukuze ukwazi uhambe iphindele esikoleni. Nawo nabantu abadala Yebo. abakuphazamisi kodwa. Hayi abangiphazamisi ndawo. Abakwazi nabo ukutshela ukuthi ingane yakho kwenzakalani ngayo, noma mhlampe idonsa mhlampe affectwa izinto nawe idlozi lingibethe. Abakaze bangitshele mina. Abakaze bangitshele. Okay. Ngiyacela ucela usizo kubantu ababukelayo la kaThuleni. Bengisacela ongakwazi ungisizela yona ingane. Ngoba manje ibisifunda ugrade 8. Last year unyaka wonke ayifundanga, nakalonyaka ayifundanga, kanti iminyaka iyahamba. Ngicela nombani ongakwazi ungisizela yona angithinte. Kungaba kuwena mama mawuthanda ukushiya inamba noma mhlampe ukusabela lokho, because abantu ngisho ngigcizele ukuthi abantu abanye ababukela izinto esizenzayo banenhloso ezibhedayo, kuthatha inamba zabantu basebenzisa ngendlela ebhedayo. Kube khona abasuke befuna ukusiza, but ngithi umuntu akube wena uthatha isinqumo sokuthi wenze njani, noma ufuna labo bantu abafuna ukuletha usizo bavaye ngathi uThuleni nesixhume wena, noma wena ufuna ukushiya inamba. Ngaba kuwena uthi uthini ma? Ngizocela abantu abangakwazi ukungisiza abhalele ethuleleni angazisi. Ngabonga kakhulu. Yebo. No, kulungile, ngiyabonga mama wami. Sifisela inhlanhla nomntwana asinde, yazi ibhlungu lento. Ubona izingane nje zihambe kusenze esikoleni, yena uyaphatheka nebuka izingane zezikoleni. Akaphumi ngisho ukuphuma endlini. Noma uthi umthuma esitolo uvela athi nje ngiyasaba abantu bazongibuza ukuthi namanje awuye esikoleni. Ngoba phela saqala sathi mabembona abantu bephumile. Sathi nomkhuhlane. Uthi bazolokho abantu namanje saphethwe lo mkhuhlane okuphethe ngalo wanyaka. Susaba zonke lezi zinto lezo. Abangani bakhe bathini nonto ngabakhafu abafunda lapho? Bayafika uzombheka. Ayikhona laba bangasekhaya. Umntwana obekade efika kade befunda naye akasizi naye apha ekhaya. Kodwa laba abanye bebaxoxela laba balapha ngasekhaya kuthe ukuqhela kancane. Bebaxoxela. Kade ngimbuza nje sendleleni namhlanje ngithi mina bayazi ukuthi uhleli kulonyaka futhi awufundi. Uthi cha angibatshelanga. Ngithi nayo indaba ungabatshela ngoba uhlala hleli napho. Uthi ngiyasaba abantu bazolokho bekhuluma. Usaphuma kodwa uyodlala ngaphandle lezingane. Uyaphuma makulesihlanu nomgqibe ngoba nabo basuke bekhona bengayile esikoleni. Kodwa nje insuku nje ngezumbone eminyango. Okay, ake ngicele nalapha emphakathini osemlazi kwi-section yakhe ithi-ke ku-L L. Ukuthi nasi isimo esibhekene nomntwana wenu endaweni, yabo. Siyacela ukuthi nabazali nabo bazobukela mhlambe lesimo lesi siphethe umntwana wakho bakwazi ukukhuluma nezingane zabo zingabe sifaka ingcindezi, yabo. Ngoba kubuyena umntwana ngoba kungaze kuphoqethwe athathe impilo yakhe umntwana. Uma nje usho nje ukuthi usaba ngisho ukuphuma eminyango ukuthi ngisho umthuma esitolo. Lokho psychologically kuyamlimaza ngisho engqondweni yena, angithi yabo. But noma ngeke azasho kwena ukuthi ubhekene nasiphi isimo ayinencindezi ayizwayo, yabo. Ngaphule babona ontanga bakhe baya ezikoleni yena sakwazi esikoleni. Siyacela nje ukuthi nomphakathi ube sympathetic, yabo, endaweni bakwazi ukubambisana naye bamemukele futhi njengomntwana wabo nezingane nazo zimamukele, yabo. Sibone ukuthi simthola kanjani usizo naye ukuze azokwazi ukuthi abuyele abe umntwana njengamntwana bonke. Ilokho nje ma. Hayi ngiyabonga kakhulu. Angazi sihlabele khona ongafisa ukuvala ngalo. Hayi alikho phela nje mabe nje bekwazi ungisizela umntana amaphindele esikoleni. Yebo. Ngiyabonga. No, yabo kuzolunga ma. Kuzolunga, ungakhali nje uNkulunkulu uyamethemba. Nabantu bazovela ngempela abazisindo. Siyanicela ngane zakwethu South Africa yonke nendawo ngendala nikhona abangasilekelela kulesi simo sibhekene nomntwana sokuthi nje thuve lakhishwe isiso esikhaleni makuthi esikoleni. Kunali khehle livelayo ke lithi akafuna esikoleni limnikeza izikhwama. Siyacela ke laba abangakwazi ukuthi bancede badambise ke lelo laka loyekhehla makuthi likhona ngempela ikhehla ingane ikwazi ukuthi iqhubeke nempilo yayo. Ngiyabonga ma. Siyabonga. Okay, no. South Africa sizomukela ke undodana njengamanje ke noma ngicelile ukuthi sizomfihla ubuso because usa under age sikwazi na ukuthi si-engage naye sizwe uvo lakho umntwana ukuthi uthini. Ngiyabonga. Angiphinde futhi nginibingelele ke kwingosi ke section 2 sesiphelene yake undodana kuyena ke onenkinga
kunjani boy? Ngiyaphila. Ephila, ngicela ungazishiya igama ngoba vele siyakufihla ubuso. Umama la uyasibhekisa ngenkinga mhlawumbe usilandise ukuthi kwenzakalani newethu, akuchaze nje boy. Ekuseni nje uma ngivuka nje ekuseni bengikhishwe isisu. Uma ngakhumula i-uniform siba right. Okay. Iqale nini lento? Iqale 2023. Kade ufunda nje as usual kule minyaka edlule kungenalutho. Iminyaka edlule nginankinga. Manje awusakwazi uku-attend isikole. Uma usuyikhumulile i-uniform akunankinga. Ngibi nalutho. Uma sikhipha isisu etoilet kukhona ukuphuma noma mhlawumbe suke nje kujika isisu. Hayi khona ukuphuma kuyaphuma. Yebo. Sengikhipha nje siphuma. Kukhona yini ngizomarket khona ukubona futhi ekhaya. Ukhona. Ngibona komkhulu engijwayele ukumbona nje lapha ekhaya. Ngibuye ngiphuphe nangaye. Wenzani lo mkhulu? Mkhulu. Ngibuye ngimphuphe ehlele ngibuka nje. Ngibuye ngimphuphe ephethe izikhwama. Nemithi. Fika ujijele phansi umuthi. Shayangibalela. Akubalele? Abala thini? Sengikhohliwe yona imithi. Sengikhohliwe. Okay. Akakhulumi kuwena futhi ukushatha ukuthi lokukhishwa kwakho yisisu mhlambe nokuthi athi noma athi sonqandwa yini noma athi yini engifuna uyenze wena. Hayi cha kuvela phosa nje. Ngibekela akakhulumi lutho. Mana boy. Ungizothi umama noma ubuka i-TV uyavela? Uyavela. Mengilele edaningi mhlambe ngikade ngibuka i-TV. Uyavela. Umbone face to face? Umbone. Angasho lutho? Angasho lutho athule. Kodwa uma ubiza umuntu wesithathu noma wesibili kuwena afike uyambona yini? Akamboni. Manje uma ubiza umuntu wena ukuthi nangu lo mkhulu omshoyo wena usuke usambona kodwa hayi sengasamboni nami mekabiza umuntu. Manje boy uzizwa kanjani mfana kulento? Angiphatheke kabi kakhulu. Ngiphatheke kabi. Esikoleni uyakhumbula? Ngiyakhumbula. Uyafuna futhi ukufunda? Ngifuna ukufunda. Bathi usudlala negobongo? Emva udla igobongo khona kwaba noshintsho empilweni? Hayi akukho. Kusanjalo nje. Hayi ngizokhala boy. Ngizokhala. Ngicela ucela usizo la kubantu ababukela kaThuleleni. Ucela nje usizo. Sicela ningisize ngikwazi ukubuyela esikoleni. Ngikwazi ukufunda ngiqede. Yabo. Esikoleni ba understand okwenzakala nothisha? Ba understand. Bathini? Bayasho ukuthi ngibhale incwadi. Ngibhale incwadi ukuthi ngeke ngikwazi ukuza esikoleni. Bese bangineze nezincwadi bathi angifundele ekhaya. Okay. Yo. Abangani bakho banjani? Bangani bami abanalutho. Abantu nje bangaphandle. Awusakwazi ukuphuma uyodlala? They don't ask you. Hlale bengibuza nje ukuthi indaba ngayanga esikoleni. Kuwena nje ukuphatha kanjani bese uhlele ekhaya? Ngiphatheka kabi. Uneminyaka mingaki manje? 15. Ngabe wenza ugrade ba manje? Ngabe ngenza grade 10. Ugcina ka grade ba? Grade 8. Shothi ugrade nawe wenzanga?
Okay bwana. No, kulungile ntwana. Sithembe nje ukuthi uNkulunkulu uzolenza icebo. Kube khona abantu abangavela basazi mhlawumbe ngabe into yesintu ngabe yini le ebonayo. Ukuthi nale obhekene nayo ukuthi basilekelele. Ukuze kulekeleke wena impilo yakhe ikwazi ukushintsha ibe lesimeni. Nawe ufane nezinye izingane ekwazi ukuthi ube esikoleni. South Africa nangoku ndodana besikhuluma naye ebekuziwe ngayeke la uma wakhe esocela usizo kanza kwethu. Simo samntwana senemzwe naye bekuthi ubonani kwenzakalani kuyena emzimbeni yini ayibonayo noma mhlambe ke elele lenkinga yekhehla ke lemphosele ikhwama ezinemithi. Make wathi uyagqoka uniform esikoleni ke ugishiniswa isisi nje kube lokho ukuthi uyoza akhumula uniform kuyimake sizosinqamuka. Kumanje umntwana ohlele ekhaya akakwazi ke esikoleni. Siyacela ke bangakwazi ukusilekelela mhlawumbe ukuthi ke isifo sini ngabe isifo noma ilumbo lini ngabe ilumbo noma isintu sini lesi esiphethe ingane ofuneke ukuthi senziwe ke makhona ufuna kwenziwa ukuze ke ingane iqhubeke nempilo. Kulokho nje siyasicela thina athweleni ngaphansi kwengosi esihloko esithi abantu bayagula. Ngiyazibongela nje uthuleleni nisale kahle emakhaya.